Awulashona ilanga lelale kahle, abami abantwana angikwazi ukungabaceleli i-support kini. Ukubalalela nje sibakhulise nabo into enkulu kakhulu kimi. Ubani ubaba umfana wepiki, iphosti ku-Facebook ukhuluma ngobani abadlwane bebhofa ngengoma abazoyikhipha nobani noJaiva Zimnike ithi ingoma Ngizokuceba. Sanibona, siyanibingelela Intofakazi TV le sibheka umsebenzi omusha ozophuma kungekudala 2025 umsebenzi wani abadlwane bebhofa kukhonfirme nawo ubani lokho Maskandi Promotion ithi abafana bedla amanzi basethulela nawo umsebenzi wabo omusha abahamba khona ubani noJaiva Zimnike i-title kuseyiyo leyo ukuthi Ngizokuceba. noSimiselo naye kwenze kanjalo kuphi khona laphana ku-Facebook okukhombayo ukuthi ena shuthi abafana bamgqumeni lokhu ababekwenza bedlulisela i-torch kulezi nsizwa ezisencane ezizalwa bani umgqumeni okusimiselo noLusanda. Shuthi-ke sekuzothela-ke iy'thelo-ke ezinhle. Sibonga ukuthi umuntu onjengoJaiva ukhona eduze kwabo. uJaiva usebenzile kakhulu nomgqumeni obuye kuyidla amanzi. Basebenze kakhulu kuma-group amaningi including amagcokama kanye khona-ke i-album umgqumeni abenokuyikhipha under umgqumeni nakhona futhi ade bekhona besebenza naye. Kukhona futhi nabakwethu sometimes bekuba noGezu izinto ey'njengalezo. Angazi noma ade bekhona nani ngaphansi kobuhle beGubazi ebemaningi phela amaqembu umgqumeni ade asebenza ngaphansi kwawo. uJaiva bekhona kuwona wonke-ke lawo maqembu lawo amaningi awo. Kuyajabulisa ukumbona esebenza nabantwana bakabani bakamgqumeni. Abanye babantu ababesebenza khona lapho noJaiva abantu abanjengomJikijela abangasekho emhlabeni basebenzile naye. uShilisi lo owasayinwa igcokama elisha ngo-Black Card le Mdletshe phinde yaswipe futhi i-Black Card washo njalo uMthandeni. Basebenza nobani uBobo umfana wepiki no-DSD bonke babekhona lapho besebenza naye ubani umgqumeni. So mude umlando kaJaiva Zimnike emculweni siyawazi. Siyazi futhi uJaiva usebenzile kule album yokugcina ekhishwe ubani uMthandeni igcokama lakuphi laseMdletsheni khiphe isikade umzini nawo benesandla lapho uJaiva Zimnike. Sibonga ukuthi ukhona eduzane kwalezi nsizwa ezisencane uzozeseka uzoyibamba isandla azethule emphakathini ukuthi-ke sebekhona-ke abafana abancane bazokwenza owabo umlando bazowushiya owabo umaki ilegasi le kubona nasey'nganeni zabo ukuthi ubaba wake wacula kanje kanje kanje, ubaba umlando wakhe uhambe kanje kanje. Abantwana babo abayowubona bowu-verify-e umlando lokho okuyinto enhle ukuthi ena kuhambe kuze kufike la. uSimiselo mhlawumbe umuntu ebenginganakile mhlawumbe okuthize ngaye, kodwa umuntu obesemehlweni ngingamkhohlwa uYolusanda ngoba ubenokuvela kuma-DVD kamgqumeni laphana kuleya minyaka engakadluli emhlabeni umgqumeni bevela. Lokhu ungahamba uyoku-check-a kulezi ngoma zakudala. Siyazi ukuthi-ke umgqumeni ube-talented kanjani. uLusanda kwasebenza-ke nobani no-DSD kwenye yama-album laphana kosaziwayo i-DSD International ukwasebenza. Waphinde futhi yena uLusanda wahamba wayosebenza nobani naye uJaiva Zimnike ngiyacabanga ngaphansi kwama-AK47. Uma lapho-ke ngikhuluma ngesiko nengixolele umlando-ke ayengiwazi wonke, kodwa ngizama ukuveza ukuthi usehambe uhambo olungakanani. Wasephinde-ke ehambe engathi uyazimela-ke uLusanda-ke ecula-ke naye kunabafethu asizana nabo, naye useyidlalile yakhe indima. Sithembe ukuthi ukuhlangana kwakhe nomfowabo okuSimiselo kuzothela iy'thelo ezinhle. Mina ngibona nje ukuthi uma ofisha abakhulu okungabafana bamgqumeni uma bedlulisela i-torch kulabafana
ebese kuba nomuntu ozobabheka ukuthi yena into ebihamba kanjani, bagcina umsebenzi bayawukhipha ngoba siyakhumbula ukuthi lokho oSkhevane bakwenza noJesse Cool bakwenza ngesikhathi se-Mother of All Maskandi Festival eyayilaphana e-People's Park ngey'5 zika-April 2025, lapho okwaba umlando wokuthi bona-ke sebedlulisela kulezi ngane zikaMgqumeni, bona sebezoyibiza ngofisha abakhulu. Engakubona kuyinto enhle leyo, ukuhlonipha nje nanokukhombisa ukuthi ena kahle kahle i-legacy iyinto enjani, into ehamba ifikephi. Umuntu owabonga kakhulu nabasondele, ngiyathemba imindeni yathobeka ey'nhliziyweni ukuthi ewu, iy'ngane zebhova khona okuthize osekuzokwenzeka ey'mpilweni zabo. Koda-ke ngiyaxolisa-ke ukuthemeleza, ebengizama nje ukukuveza nje umlando nje omncanyana, umuntu nomuntu angaziverifayela wona ngokwakhe. Umakhwapha engibhede khona sengiyomxolela umlando, akuzona iy'nto zami. Koda-ke seningalindela-ke, asazi-ke noma uzoyi-release-a yini i-music promo or noma kuzoba ile single evelayo noma kuzoba i-EP, asazi. Sisazozwa ukuthi kuhamba kanjani, kodwa ngiyabona ukuthi bazofuna ukuthesta ukuthi ena abantu bacabangani, befile kanjani mhlawumbe bese be-release-a-ke neminye imisebenzi-ke ngokuzayo. Ngibonge ithuba nisalahle.